threatens them. So I am a threat to those who are threatening me. I thought I have a problem, but there are people who have worse problems than me because I am a problem to them. When you khala ngenkinga zakho kodwa kunabantu abalwa nawe, why balwa nawe? Ingani ngoba uyinkinga empilweni yakho. So you shouldn't cry and worry when you have a problem. Mina ngiyazi ukuthi abantu abakhuluma ngami abajabuthi. No, bazi bashiswa itiye. Wathiwa nje Kelvin, lo mfana wayikhulume ngayo. What yi threat ku? Ngaba sometimes ngiyangivuke nje. Ekuseni ngidanse kuphela. Ngivuke nje ekuseni ngihleke ngidanse kuphela ngoba ngiyazi ukuvuka kwami ngipost status khona uthi nxa. Ukuvuka kwakho baba khona unqaphayo ngoba bamtshelile ukuthi uyahamba kodwa uyahambi and usazophila wena. Usazophila wena. Usazophumelela wena. Usazophakama wena in the name of Jesus. Abantu besi3 abanye abazoma now the Sanhedrin. The Sanhedrin. Labantu laba abaphethe umthetho. These ones, this is what they do, they validate the nkinga yabo. Abantu ababameli abazibekile baba validate. Lento abafuna ukuyenza bayivalidate. Yabona nje njengoba ngehlo lami lokudala ngiyayibona lento ukuthi you are not wrong, you are right. Asha kunikeza indavu akuholela endaweni embolile. Afakazele into engekho ngoba naye u-threatening the presence yakho. Noma abantu abadala sifunda kubona. Nawe uyabona ukuthi akusafundeki babanye. I think ufundeka abantu abadala ongakaphumeleli kwendlula bona. If you have something they don't have, they will never teach you anything. Abantu bethu, some of the progress esiyenzile empilweni asiyivezi kubantu senzela ukuthi abantu abadala babe pure bakhuluma nathi. Uyazi kumnandi ukuthi abantu bakufundisa bakanti uhluphekile. Ike yakho lisuka wavela wazi kakhulu. Ake sewufika endaweni nabakubuza ngento noma uyazi ukuthule ngoba kuneside ongalazi nalento oyazi. So abanye abantu bagcina bakuzonda sengibuya kuwena phela manje. Abanye abantu bagcina bakuzonda ngoba nawe ungusiyazi. Wena uveze ukwazi kwakho ungakaqelwa. Ungavami ukukhuluma endaweni ungakaqelwa ukuthi usho umbono wakho noma uveze iopinion yakho. Ake sewulinde baze basibone isikhala sakho. Ukuthi isikhala sivulekile akusho ukuthi kumele sivalwe uwe. Abanye bengilimala ngoba nivale ikhala ngoba ngiyayibona uza kukala kuhleli bani la. Ngoba yikho into ebuhlungu njengokususwa endaweni obukaba ukuthi eyakho kanti eyakho beyizolungiswa kube uvele wazihlalela somewhere bese bakulungisela abantu. People are fighting us right now legally because singene endaweni engamele singene kuyo. So it means that there are people legally abayaziyo lento yenzayo ukuthi ngahlaselwa kanjani ngomthetho. Umuntu ubulala umuntu phambi kwabantu angaboshwa. Kuboshwa umuntu ongabulala ngamuntu. Uzuyibuza ukuthi njani manje lo kuthiwa ubulele kodwa kuthiwa yena bekangekho bathi kodwa i-evidence ithi nguye. Why? Because kunabantu abayazi kangcono lento yokugega umthetho noma babalekele umthetho bese babeka wena iqala. Ngakithi le ibalekele lento yokulamula abantu ongabazi ukuthi balwela ini. Ibalekele lento yokulamula abantu ongabazi ukuthi balwa nje basukaphi bona empilweni. Ibalekele lento yokulamula abantu ongabazi ukuthi babanga ini. Kungenzeka basusa impi bafuna ukushaya wena. Bathi banjwa ngeshone nayo. Right? Kodwa bese uyaqhubeka lesisho sithi singele basho baqhima akakayoso wayosele akakhulumane. Ubana yasiyo lento bathi yosile akakayidli noyidlile udlikana cala phasi ke sengikhona ubambe ekuqaleni ngifuna lapha ekugcineni ngifuna lapha ekuqaleni oyosile oyidlile washo wathi yes. Ubana yaziyo emengenyawo asitshele umnyama inyoni. So namhlanje kuyenzeka uthiwe ngomsobo inyama lakayidla. Lokho bangadlula ekitchen nje kuphekwa. Njengoba uzokuphekwa nje kusasa wedlule khona. Abantu bangafuna ukudla kanti wedlule ngakhona boshiya something. Ngakho ngiyayibalekela indawo la ngibona khona ukuthi kunomsindo. Ngasuke nami sengiyabuzwa kuthiwa uyi key witness. Bantu abama key witnesses kwelinye icala bafe bonke manje. Asiqhubeke nabusona zongena eqaleni nami. Bantu abama key witnesses ma cases engaba sorted right now ngeke abe sorted. Why? Because my key witnesses ayafa sometimes ukuba witness kuyakwenza ukuthi abantu bakujikele. Some of you are betrayed because ufuna ukuba witness nento oyibona ukuthi lento lezongibulalisa.
Nephinda lento ngangayisho when on that prayer ngathi mina sometimes okunye uyakuzwa futhi awukuzwanga. Okunye uyakubona futhi awukubonanga. Ngoba kunempo ongekukhona ukuyimela. Makulo amagazelle ehlane kanti uyele kuyozingela, shaya igazelle ubuyele ekhaya. Kodwa makulo amabhubesi, gibela phezulu kwedonki mawuhamba ngedonki ubaleke. Ngoba ukusurvive kwaleli yi1 kusho ukuthi wena uyiland yakho. Before you break any fight, check ukuthi labantu ozama ukubalamula akusina abathakathi. Mina nje mangibona abathakathi balwa lapho la ngijabula kabi. Ngeke izwe bathi lona endumba ngapha ulona endumba ngapha ngithi phezwa why ngisho kanjalo ngoba ngabalamula basurvive abazohlangana nabaloyeni. Bakhoso umhlaba ahlangana alo bantu abaphilayo singabalamula kodwa abathakathi abashayane. I stand as a prophet namanje abavala impilo yakho abaloyane bodwa in the name of betrayal. Now abantu besifo betrayal sithi wena labantu ethiwa ama false witnesses bakamba manga abantu when you are betrayed. False witness nami ngambona sesi ngambona ukuthi mina ngithanda ukukhuluma kodwa nje ngambona I saw ukuthi something is off. Yena ukhale kahle kodwa phela ukuthi kusaka ngibona ukuthi nje ngiyaboniswa ngambona ukuthi lento off. Wathulelana nangabe wayibona into there's a false witnesses. Ugayiniwe etsho nabathi ukhulelwe. Ugayiniwe nje. Wathi na wehle emzimbeni bathi usikhiphile isisu. Umuntu ongayazi impilo yakho, ongakwazi ukuphila njani, ongakwazi noma ujabule noma ujabulanga, kodwa uthi uma ugayina bathi ukhulelwe. Sasho wehle emzimbeni. Usikhiphile. Siyabazi. Buza la. False witnesses. That is why people betray us and people will team up to betray us. Abanye ma false witnesses. Umuntu omnyama akwazi nokwazi. Avela kuletha isithombe ngizokutshela. Letha isithombe sakhe. Letha isithombe ngikutshela. Abamkhomba isithombe uthi usho lo buka amehlo wakhe. Buka nje amehlo wakhe. Akhaza nje isigebengu lesi. Yena unendoda enesikala. Kodwa ayibonanga ukuthi isigebengu masimdlala khana asho ukuthi umuntu athi uyajola kanti ujola nesha. Uzonakala ukuthi manje wena wenza nesinjeni ungenayo icertificate yokunaka izinja kodwa abantu abaright akababoni abantu abakhohlakele. Asiqhubekele la. False witnesses will always reinforce the voice of betrayal. Yazi abantu indaba ngathi phelile. Social media manje Mr. into esinenkinga nayo i1 ukuthi sekurekhodwa yonke into. Sekudlini sibanga ipoloni sekurekhodwa sesiyaposta. Noma ngabe izophela le ndaba. Kodwa kune comment engizothi mangibona le video ngiyibone nami ngicela ngirealize ukuthi hayi man. Kozomuntu uhlala nami lo. Kanti lento kudala sasilwa nje ezindlini iphela indaba ngoba kwakungekho abanye abafaka nonsense. But now we have a problem. Why? Sekunabanye abantu ngaba mina ngizokutshela namhlanje. Sometimes mawuli izimbi zakakho ungababizi bazalwane. Uthanda izindaba akashaya izandla manje. Bamtshela uthanda izindaba ukwatile manje prophet akasho right. Funa nisikele sizomsisa. Uthanda izindaba akajabuli manje. Ngoba enjoy akatshela izindaba azospreada. Uyazazi wakhahlelwa imbongo lesifubeni kodwa ufuna indaba zama itingena aba WhatsApp manje ngiphethe ifayela ube online in an hour khona ngiza nazo false witnesses. They enforce what we call betrayal. Abanye baqoshwe emsebenzini khona baqamba abantu bakubonile bangakubonanga. Abanye bavuma bathi uyenzile into ungayenzanga basayina abantu phansi uzoqoshwa emsebenzini ungenzanga next. False witnesses. False. Nabo abanye bayingozi during the season of betrayal or petrol. People are too emotional and people who are unstable. Noma ngenzeka ini empilweni yami ningakhulumi nalokhala kakhulu.
ningayilona ninikeze namanzi ninikeze ipaphu lambili niye kubantu abathulile. During betrayal season, Lindo, if you go to emotional people, bazophika nokuthi bangazi. UPetro waphika ukuthi uyamazi uJesu. Kodwa bambonile. Amboleka umkhumbi, bambonile. Amsiza ukuthi abamba amafish, bambonile. Don't go to too emotional people when there is a problem or there is betrayal. Why? Because emotional people will destabilize everything and expose is never meant to be exposed. Yeah. Angumkhona umuntu okhuluma njalo ngoba ngiyazi okamba manga into elandela usimanipulate ngama emotions, usimanipulate ngani? They will deny everything. So balethe ithombe la athi oh yeah man ngeke usezwakala emaphoyiseni. Why? Because uke wayiphika lento. Masophinda ubuya uyivuma amaphoyisa akuvala ka nawo ngathi accomplished la. So angazi ngenza kanjani lento. When there is a problem in your life, thatha ama emotions akho uwagwini uthi ngathi ungathola isqueeze futhi. Uthi ga nesqueeze ihwakhwaze lento yesibhekenza sinoma istone. Ihwakhwaze lento yenza uthi ngigwinya ama emotions wami so that ngibe logical mangidina lento. Because every time you do something emotional, whether it's anger, whether it's happiness, uyobheka. Into wayenza ujabulile kwi-birthday yakho, nawe mawubuka ivideo yakho uyazisona. Ngoba wawujabule kakhulu kwi-birthday yakho, nabantu bethuka kodwa bathi hayi i-birthday yakho asimvumele ngoba i-birthday. Yabo ukuthi sometimes you have to make sure that you control emotions. Sasa nje siyobe shumela abanye baba present abanye baba bahlabela bamba ama emotions wakho. Because waba too emotional uyalahleka in the realms of the spirit. Ungabanjwa ama emotions uzobantu bathi yeah bakushumayela lo kucaba ukuthi powerful. Yenzeka bathi yeah kanti bafuna usuka bafuna lo landelayo. People can shout. You see, sometimes I see people even when they are praying. Mawuyatandaza wena bathule. Athi omunye. But yala baba. Ubona ukuthi okay. Sebasikhompitisa. Labantu manje. Nawe sozofuna ithuba. Lokuzikhomba. Nokumkhomba lo. Nokubakhomba lapha. Awusekho kamoya sokuma emotions. Our apostle makasikhulisa thina wenza so. Bengasinikeza nabathi tech team preaching. Lindo bongena ka5 la. Anikeze verse 1. Nibe u12. I-online prayer. Ungene kuqalena bamemeze alandele semva kwakho. Bamemeze kwendlula wena. Uthi ngiyabuya. Lapho mophethe iBhayibheli leli ulithi so futhi verse olaziwe na ukuthi mangiveza ngeke bazomemeza. Uyabona ukuthi awusashumayela. Base siqede konke asibize athi ayikho lento ebeniyenza. Why? Nankala nenze kahle. Kodwa nibe seniba intimidated by the voice of the other. In ministry you are disqualified. Because your voice is unique. The other person's voice is unique. Indawo ozoyishaya ifana nendawo azoyishaya umuntu. Ungakhompete naye. Luma la kumele ulume khona, naye alume la kumele enze njani. With that being said, umuhle nje uzimele. Ithi mina umuhle nje uzimele. Inkinga yakho uzikhompera no Beyonce. Uzikhompera no Billie Eilish. Uzikhompera nabanye abantu oKardi B. Umuhle uzimele. Wena uthi ugqobisa uvaseline ube right. Uvele nje uthi vaseline uphumele ngaphandle. Bantu bazibathi wamuhle kuhutha amakare. Bathi sisi uyahamba na. Ugqoka iphinifa lakho bakuthanda unjani. Usigqokela impahla ongazi yabo ukuthi umuhle uso inkinga ukhompyutha nabanye abantu. That's your biggest issue. From today going forward, appreciate yourself. Masushaya kahle kamoya this verse number 6, ivoice yama politician. Ungashaya kahle kusondela wona. Masushumayele kahle noma kuthi usebenza kahle in an atmosphere politicians azokusondeza duzana. Ngibona nje labasibiza ngama slay queen noma Vesta sejet basondezwa lapha. Ngiyakhala na. La nginikeza ithuba lokukhala ngicede ngishumayele.
ngemali abasibiza ngama-stay queen nama-followers amancane nama-vesta sejet nasebabona ama-politician ukuthi une-following yazi benza njani babathatha babaveze phambi kwabantu bambe bobalala uphelile amen phela khona la ihlaba khona manje. Yes, that's what they do. Yabona nje manje obukulowa manje kubona kwantombazanyana ukubona nje nasontweni kuyaphapha and bafana bakusondelele kungasekudala abafana bayoqeda ushukela wahlala phansi bafana bangayithola lento abayifunayo le hype leyo ibona manje nokuphithisela kwama-inbox iyophela yonke lento leyo bawudinga bakubiza nge-deep le ndawo. I'm telling you, bokubiza nge-deep le ndawo yabona into ekwenza ukuthi ube muhle ukuthi abantu bakufuna kodwa bangakuthola. Most of the political voices in your life, they are there to do what? They are there to authorize execution. Thina kunama-podcast esiwaziyo ukuthi ungavela kuwo sovela uthengisiwe. If you appear in this podcast, sesiyazi ukuthi uyothayisa ngomzimba noma ngathi ukhola kanganani. Kunama-platforms esiwaziyo ukuthi angazavele la uyoba isidabo. Abanye bayawazi, abanye abawazi. Kunabantu esikubona uhamba nabo sazi ukuthi sesigebengu lesi. Ngeke kusengakaqali kodwa sebam-introduce. Nawe kunomuntu lapho omaziyo mawumbona nje asondela nawe uyabaleka. Kodwa bese ubona umuntu wasesontweni avela naye. Bese uyazibuza ukuthi awumasilona siyamazi. Athi mina ngeke bangenzele sesongeke siyamazi lo. Lona siyamazi uyaganga. Nawe shothi wenza njani? Kunabantu belunga basondelele hayi ngoba babhedi ngaleyo ndlela but bazokwenza ubebhedi wena. Ngiyobukela kabi mangihamba nawo. Ngiyobukela yabona lo muntu othi ukhuluma naye noma ukhuluma naye 2 minutes. Bantu bakwesaba. Wena nje wenzani kamthakathi? Ngiyabashumayela ungene khona phela uphume. Siyayazi imfene lapha futhi. Nenze wena usayakayibuka kodwa siyayazi. Wena bathi uhlezi ukhona uphusitiye la khona. Awuzwa ukuthi nende off. Kule ndawo leya awabona ama-footprints emfene ukuthi kuhamba inja wayizandla abantwana nasikubona nabo sesiyabona ukuthi noma sayakacala ukuthakatha ogena thakatha. So there are people who are authorizing your execution. Kunabantu othi mawuhamba nabo, I always tell women this because I mentor most of them. Watch this now. Kunabantu abakusondeza eduzane nabo hayi ngoba bafuna ukuthandana nawe but they are selling you to other people who have more money than them. So because you are desperate bakusondeza eduze bakuveza kwabanye abantu kuphele ngabo. Kona makare athi makanibeka sometimes ngimbuze mina ukuthi Jehova umntana ufunani kulesigebengu nale hamnqa lezi. Kunamadoda ethi niwaposta ngizibuze mina ukuthi lo muntu ampostile uthi asimthandazele simthandazise noma sithungise bathi asithungise. Lo efuna ngasi yamthandazela athi thungisani bapho thungisani bakabana thungisani sithi nesigebengu why. It's because people don't understand who they are. There are people because they are there to authorize your execution. Abanye bethu bagcine bafile ngoba kunabantu esibasondeze eduzane nathi ababhedayo. Ngenzeka bona babulali abantu kodwa bazi abantu ababulala abantu. Kunabanye abantu othi mawubasondelela bazi ukuthi ungafa nini, ungabulawa njani. So lokho bahamba nabo bacheck batesta ukuthi ungasulwa njani bese babamba lento ongabanjwa ngayo. Ngakho ufuna ungayithandi kakhulu imali, more especially lokuphiwa. Ufuna uthande kakhulu imali ozoyisebenzela. That's your problem. Ufuna ukusikhuthaza namhlanje. Ube usebenzile namhlanje. Ube usenza noma usenza namhlanje. I want you to be working so that you have your own cash. Ngoba yonke into akayisebenzele bathi easy come, easy. Another voice, the voice of Mokale. But basibabona ukuthi you are too powerful bahlekisa ngawo. Landela umfana wamagwegwe. What are they doing? They're saying, I can't manage, I can't tame the person. What should I do? More carry over everything. Bonke abaningi abantu abakuthandayo abazi kahle ukuthi angeke bakuthole indaba kwenza bakumoka.
person who loves you, but they know that you are in a higher level than them, and they can't even come close to people who can touch you. What do? They mock you. When I whenever to mock umndeni wakini kan balinyazwa iprogress yomndeni wakini. Ngoba yonke lemize kuthiwa kandlula uhleke kunama A students. So the reason kuthiwa kandlula uhleke bendlula abahleke ngoba bayazibuza labantu ukuthi baphumelela kanjani badala badle iAcha nebaba. Kahle kahle hayi ukuthi bahleka nina basihleka bona ngoba bakhona uku-achieve lento nina nikhona uku-achieve. So they use mockery to keep you in a box so that you don't discover how powerful you are. There are things you will do in this life nobody else in your life will ever do them, but people will laugh you because of them. And in most cases when you're starting something big, something bigger than you, people will laugh at you and mock you. The reason they mock you is because they don't believe in you, believe in yourself. Yeah, it's a belief in you. When you start something big, as intombazana, as umuntu wesilisa, bazokuhleka, more especially bakuthiwa into enkulu. What a Quebec. It's a matter of looking super killer. Abaningi bathi ngeyiphele. Yenze njani kodwa? Kuthi makusetshenzwa lapho abanye bengahleka, iphelile iphaki manje. Uyabona ukuthi okunye kuyalungiswa, bantu bahleka, akusho ukuthi uNkulunkulu akayihleli le, qhubeka nayo bahleka. Ayikho into emnandi njengoba on the other side ukhumbuza abantu abakuhlekile ukuthi hey phela bengihleka mina. Ngoba bakuhleka namhlanje kusasa bazobuya bafuna ukuhlala nawe. Nawe mina mawusangihleka ngiyakurekhoda. Base ufuna ukuhlala nami ngidlala uhleko lwakho, ngikuhleka ngale ndlela wawuhleka ngayo. When I started ministering in Paula, bantu bangihleka bathi angeke ulunge ePaula. ePaula ngeke wenze next. Uyabazi bantu basePaula wena. Ngathi mina angibazi kodwa uNkulunkulu ngithumele kubona. Kuba singanani manje? Manje baphizi, man of God, invite me in your church. Can we do a collab? Can we do angifuna ama collab ngelocal gate? Ngi-upper fresh na mina. If ungithembanga ngidala, why manje ama results wami sofuna ba part of wona? If mangisashizila wongekho, send right manje so ufuna ukuthi abantu fire. I choose my people. Another thing in betrayal, there's what we call brutality. I'll say this with emphasis. Kunabantu will be brutal. Ngiyacela nganza wethu. When we're being betrayed, ungavele ngihleke bese ngijabula kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu bangibetray this season. Oh, shothi ngiyaphaka khona abantu ababrutal bazokugwaza nokugwaza. Jesus was beaten during betrayal. So kunabantu abazokushaya like bazozwa kwafuna ukubamba ngezandla, bakukhomba ngesibhamu abanye because other people are soldiers, they will execute what they call brutality. They will be brutal. Abanye abantu emsebenzini baza first abantu sokufuna ukulwa nawe noma bagcina balwa nawe. Ungenzanga next, you know why? It's because they fall in the group of people during betrayal. The group of soldiers, they bring what we call brutality. They bring what we call brutality. Bese banesiphuku. Ushilo baba wathi ngicine ngaleli. Abanye during betrayal angifuni ukumemeza la. Moya wami uphuwe nje. During betrayal Constance kunabantu abathi isiphuku. Namhlanje bayadla. Sasa bakujikela. Abekho abantu abangqika njengalapha. Abangivala umoya njengalapha. Because today they are benefiting from you, tomorrow bakujikela. Ile ngilimaza ngesikuku ile namhlanje bayajabula duza nawe, badla kuwe, bahlala nawe, ngembolo sobahlala ngawe. Sikuku sahamba noJesu wabanikeza isinkwa, wabathandazela, wabaphilisa, bathi sekawubethela uJesu bathi crucify. You know hlobo labantu ethi bangivela izitha zakho lithi mina I'm neutral one, choose your side. Sikuku siyangilimaza mina ukuthi mina ngifuna uhambe nami ukuthi wena kuthiwa kuliwa neEPC uthi nami ngifuna ukuzibonela mina. Ufuna ukubona ini uhambe nami isigaba eside kangaka. Defend your prophet, defend your church, defend the mission. We will discuss everything later. Ushuthi ngangena isigebengu endlini ngoba sisahlasela usesi wakho bese uthi wena hayi vele ngicabele naye asibe simshaya njani because mangena isigebengu sisasona masiceda ukudila nalo isigebengu sasingadila indaba yethu but asidile ne threat from outside. Kodwa isibuku I'm telling you sihlangene sibahle namhlanje kodwa siswana asithandani simeshile namhlanje izambatho nezingubo zethu zinhle kodwa inhliziyo zethu asifunani. So the person prophet oyedwa kodwa asithandani
asibukani kahle, asibambisananga. Makuvela usibana umuzwa, umemeza kakhulu makuvela usibani, makuvela uba uyangishuthi baba mabuza ngiyavela ngithi mina nakuvela usibani wena uyangiphakama ushaya izandla ngapha ushaya izandla ngapha ngoba the problem is isibuko siyahlupha constantly. People can vote you into an office and then destroy you while you're in the office. People can cheer for you before you enter the office. Once you are in the office, baba now. Mina kanza banga ngifuna ukuthi ngifake isudu ngitsheleni manje. Manje ngifuna ngifake amajini khuluma nini? Ningangishayela izandla ngifaka amajini. Ngifaka namasudu manje. Bese mase ngiphezulu lese ngimdala ngabo 50. Bese ngithanda ngifuna umfundisi ofaka amajini. Njani ngoba sihambe nani ngifaka ini? Yabo tokunye ufuna silwe nabo nini? Ifuna kuthanda ilwa nabo nini? Ma ufuna kuqondise nini? Lugothwa lisasenjani kodwa? Seyidayi nje yabi ingqondo manje songangishintsha manje wena. Ngoba ngijwayezo wena nokuthi ufuna ngimemeze mangikhuluma nawe. So akaba ukuthi mangifike sonenza ukuthi Father God, how are you saints? Kodwa ngithemba ngenza kanjalo nangavumi kodwa ngathi sanibonani bazana ngathi yabo. Sekufuna ke manje sibambe lo sanibonani ukuthi wena sonenkinga yamadlebe. Yeah. Ungangijikela imanje songijwayeze something. Ungangijwayeze indisikhathi uyangizwa mos. Ngithi bangithi ngiyakhuza ukuthi sijove baba kodwa mase ngikhuza into ehlaba wena bese uthi ha prophet akekho la ungijwayezile ngokuthi ngithi bangithi ngiyajova ukuthi sijove baba namanje ke ayiqhubeke ilime khona lapho sijove baba. Ngeke uyijwayele into usijwayeze into uyishayela izandla into ithi seyilapha bese uthi akusayithande uyi Choming isibuko siyahluka. Basibona umuntu ongathi unepower phanyana. Isibuko sesiyashinda sihamba nepower. Thina sine power stable baba. Eyampower yenza so. Usiphumele wena. Awukhishwa ngayini. Ngoba baqala ukudla ngase-restaurant basendlini kuze ungathi akubi mnandi kahle. Kanti solo kumnandi. And so gaina thina ngawugayinela ngoba usojwayela isushi. Thina siyazi ishusi so kuba sigene lesuphu thina iyasijabulisa thina. Basike nepapa futhi ayisilimazi. Wena ujwayele bo brisket nama steak wathi sijwayele ipapa nesabishi thina. Sizogayina sidla bona. Uwe ngohambo wawutesta okunye. Ngeke bese sichinja imenu ngoba wona sowutesta ngaphandle asinayo imali yokuchinja imenu. Isibuko siyahluka. I taught during the weekend. I said, please, ucela nginjong prophet wakho. Ngoba naka bakshayela izandla. Yayiphatha amamhleko inshumayelo enamandla bazana nabathuli. Ufikele nje namhlanje nje wavela wathi sanibonani kuphela. Aka prophet angamini izolo. Noma bamhleko usheshe uhambe. Kwenza oyedwa bese kungena kubo bonke abantu. Into uphathe ingoma constant enamandla. Uyasihlongana ngisho labantu kumele basukume. Nami ngiyayizwa nabo bayizwa kodwa bakuwe bahlela phansi. Labanje bahle. Bakutshela labantu ukuthi suka. Kuvela omunye bamemeze umangaluthi how kwenzakaleni manje isibuko. Now ngutshela don't go with the crowd, go with your crown. Never follow where the crowd is leading you. Follow the crown. The Christ in you is leading you to the right place. Unganaki bantu ukuthi bazowenzani. I remember respect andazela umunye ubaba mangena kule ndawo indlela abantu bakulo muzi ngoba ngangifake phela manje sengaba ngcono. Mina ngifaka ama-skinny jeans. Manje sengaba ngcono ngoba ngabona ukuthi amagwegwe wami akavumi kule skinny jeans kuba ngathi ngikhubazekile. So manje sengigqoka ama-slim leg, ama-straight legs. Noma amabhuthi wathi legs ngoba nawufaka i-skinny jeans unamagwegwe ngazi inkalankala yakuphi. So now mangena kulo muzi ngiyothandazela ubaba khona ngoba fika nami ngoba ufika emzini nawo onengisizo zakhona nabantu abadala bakhona
Ulomfundisi. Mina ngiyahle umntwana mina ngisheshe ngiyizi bengisetshala protocol ngaphandle ithi nababa bakhuluma ngami manje ngiza le ndlela idonseka ngapha ngithi nababa bakhuluma ngami bathini sengiyayilula ke manje ngizwe bathini ngathi ngiyavela kulo bathi ulomfundisi lo mfana lo kumele shale lo baba ngiyadlala ngathi kodwa uzoba kulandela ngemuva uthi sokwesibona mase ngimthandazele indlela abasheka ngayo izandla nje ngizigodi ngaze ngamuzwa umuntu uthandaza njengawe ngizonende ngathi kube ngaya ngokungena kwami bengajika ngiyazi ngibizele ini akuyike size kuya ngemandla yekela kube siyayigeka because of ufundana yekela siyayisusa impela ngoba abantu bakubuka kabi mina nginondaba mina nalo ungazi ngisize I know what I care so now njengoba mawusazi ukuthi uphethele empilweni abakushoyo abakwenzayo akungakuthinti nakancane wena shaya isitori sakho uphume endaweni ungayenzi into ongayazi futhi ungayikali into yesiGreek kusasa ungayikali into yesiHebrew kusasa from the Greek word this word means uzolimala ungayikali into yesiGreek izokuhlula kusasa mawushumayela shumayela ngendlela esikwazi ngayo ngiyizwa mawuthunyana ukwenza umsebenzi wenze ngendlela ojwayele mina ngiyazi so mina ngijwayele yenziwa kaso but ayenzwa kanjalo uthi okay asibeke 2 amabhodo bangabe kuyaphekwa awuyishaya ngendlela yakho nami ngiyishaya ngendlela everyone here is talented skilled gifted blessed you are loved by God which means that there is a position for every one of us here lana awukazeli mina uzizele wena uNkulunkulu wakho namhlanje ihlo lakhe liyakubona indlebe yakhe iyakuzwa isandla sakhe so uzohamba sekuthintile okungenzeki kubantu kuwe kuzokwenzeka though Jesus was betrayed but he rose into levels of glory you entered here as a betrayed person but God is raising you into levels of glory uthina abantu abakwaziyo thina abantu obasebenza nabo ungakhathazeki khona ubaba la kakumikisa khona ubaba la kazokufaka khona bebangadingeki ngako basale endleleni bebazoba inkinga ngako baba basathi abasale endleleni so lokhu silana namhlanje one by one names of people are registered in a higher level spirits of people are registered in a higher level families of people are registered in a higher level raise your right hand your time has come. As high as you can. Your time has come. Ungene kule ndawo kungesimnandi, ungene le ndawo kubuhlungu, ungene kule ndawo kundezelekile kodwa ngeke uphume nenkinga zakho namhlanje. Ungene uphathekile ngeke uphume ugula namhlanje. Ungene wesindwa kodwa namhlanje uJehova uyayisusa lento ekusindayo. Aphuka amajoke. Whatever has been the problem, I stand as a prophet.